Mzala wami kuhamba kahle kodwa. Unequivocal mzala. Kahle mzala ngalesi singisi sakho. Bengifuna ukubuza la ukuthi nina njengamaphoyisa kaMasha nilibuki yini uzalo nahluleka ngokubamba igebengu isobala. Kunjalo mzala. Namhlanje ngithatha isinqumo ukuthi ngizokutshela zonke igebengu kaMasha. Yabona uGabsile wakuzalo faka nejele. uMancobo faka nejele. Nonkunzi kahle kahle bophani zonke igebengu ngoba labantu igebengu bophani lonke uzalo. Asikho isidingo sokuba crestfallen, asikho futhi isidingo sokuba ne-exasperation, futhi asikho isidingo sokuba perturbed. Awukahle mzala ngokukhuluma isingisi. Ongitshela ngophethe la. Nina nzima ngesingisi kodwa nihlula ngokubamba igebengu esobala. Ngiyakwazi wena ufana nobomncane uqolo liyavuma. Ama-habitudinous behavior wayeke. Cha bo mina mzala ngizama ukusiza nini. Yabona nina nivele nifaka uzalo bese ningalibuka nigijimela ukubona isibaya. Niyekuyibuka kahle lezi igebengu. Mina ngithi nje unpretentiously asibhekiseni kophezulu sikhulekeni sonke simultaneously izodlula lento. Awubheke iphoyisa elikhulu lithi sithandaze sibhekise kophezulu. Wena mzala nje awudakwa ngaphuza ngigologolo wawudaba. Akona ugologo. Alright mzala mina bengithi ngisiza wena ukuze uzonika uthola ipromotion. Ukuze mhlawumbe uzonika nontombi yakho usamkewe ukudlala omondli labo. Mhlawumbe nawe bozophinda ubuyele ube ukapteni. Hayi ngiyabonga mzala. Saqhubeka nokulala noma phela umuntu eselale kakhulu sengena nayi phantasmagoria. Hayi sengibona imineji phela.